Kolokuthi phakathi inside igama ogugumseleke kaMthombeni angibingeleleke ngiphinde futhi ngikwamukeleke lapho ke kuyona ke asihlukane ishow emnandi kakhulu okwakho ukuthi lapho ku subscribe ulike ushare uphinde futhi ucomment uyazi ukuthi bekhona mina so lapho kubhale khona abantu abasuke benenkinga inkinga yabo sihlezi sithi inkulu kubona kuthina incane kakhulu kuba siyakwazi ukuthi sibasize ngazo zonke indlela singenelele odabeni lapho namhlanje ke futhi kunosisi lana ongibhalelele ngizosuke umama nje ongibhalelile onodaba naye olakhe lubucayi inkosi yami ngoba uyasho inkosi yami ukuthi udaba lolu osalibekezelele izinsuku eziningi noma ke iminyaka eminingi elokuthi hayi udaba lizolungiseka nalo daba alungiseki kodwa ke okwakhe ukuthi yena ke angitshela ukuthi ngempela ubhale wathini my sister ngibingelele. Yebo sawubona. Yebo ma ngiyaphila wena unjani? Ngiyaphila nami. Usibhalelile ke kuyona ke ishow la ethi asihlukane ubani lo manje ke ozolelwa amanqa ukuthi hayi impela ngase kuhlukane ke nake futhi ngabe kwenze njani? Impela ngibhalele ishow sasihlukane ngoba nginenkinga yomuntu wami sineminyaka eminingi sithandana naye kahle sithandana naye nje besazi ingane esukele esikoleni sithandana sijola phansi wazi wangitholisa abantwana ngamuva ensahlala naye sinabantwana ababili umuntu wami unezethembiso njalo zokuthi uzohamba yovela ekhaya uzohamba yokhokha uzokwenza izinto ezinhle eziyaphambili ngempilo yethu kanye nabantwana kodwa njalo mangabe ethola imali uyayidla uyayiphuza wenza nje zonke izinto ekhombisa ungasinakekeli manje ngiyadideka ingakho senze nganibiza kuyisho ukuthi ake nize nizongisiza ukuthi ngingenze njani. Okay uthi ubhuti lona noma ubaba lona senabantwana naye ababili and ninonyaka naye naqala ukuzwana kusukela esikoleni. Umbuzo wami ke nje ubusuthi ke unezifiso noma ke unezithembiso eziningi azenza mina futhi kwazi iziphi lezo izithembiso lezo. Izithembiso zakhe njalo mangabe sihlala phansi sixoxa uyangitshela ukuthi hayi uzohamba yovela ekhaya kithi ahamba akhokhe alalela ukuthi bafuna inakhokhe zonke izinto sishade nje yenza impilo yethu bengcono nabantwana kodwa ngiyibona into yaphambili ngiyaqhubeka ngihleli naye kodwa ikusasa mina naye angisaliboni. Mhlambe ekwenzeni kwakhe lezi ithembiso khona yini na ukubona ukuthi mezishi ithembiso khona phela umuntu othi meje isithembisa ngikwazi mina ukuthi manje ngikuthembise ungazi usingumahlalela ngikuthembisa ukuthengela imoto wazi ukuthi ngihlala ekhaya anginayo kwaleyo mali emoto mhlambe yena khona ila avuka khona azama khona. Umuntu wami umuntu ongasokoli and uyabona ukuthi imali uyayiphatha kodwa inkinga yakhe ukuthi makumele ekhaya akakwazi ukuya ekhaya angizazi ke izimo ezimvimba ukuthi yiziphi because kumina uhleze ethembisa into eyodwa kodwa angayenzi. Since ke ninabantwana khona mhlambe yena ke abantwana uyabondla kahle yonke into nje uba right ayikho into akayenzayo nje kusho kubantwana ngiphila impilo ukuthi mina ngiyihlanganisele lapha nalapha afike kumina esephuzile edakiwe afike afuna ukudla kufuna ngenkani angakwazi ukudla ukuthi ngikuthathe phi kodwa futhi uyazi wena ukuthi unayo imali. Ngiyamazi ukuthi unayo imali kodwa akumazi ukuthi uyidla nobani because akayidli mina nami nabantwana. Imake nihlala kanjani naye ke nihlala ndawonye mhlawumbe umunye uhlala le nomunye uhlala le kwenzakala? Ngihlala naye and sonke lesikhathi bengibekezele lokho ngitshe ukuthi izinto zizoshintsha zizokwenzeka ngenye indlela nangendlela bengithembisa ngayo mangabe evuke ngakusasa kade edakiwe izolo avuka axolise angithembisa ukuthi uzoshintsha ngihlale nami ngimbekezele wabe ngitshela ukuthi mhlawumbe ukubekezela ngelanga ngongisiza kodwa ngiyabona manje ukuthi ukubekezela kwami ngathi akungisebenzeli into njengoba nihlala noba uthu nezingane nazo zombili nihlala. Yebo sihlala nezingane manje azikho esesikoleni kodwa sihlala sonke sifamily. Imaki ngoba phela umuntu ukathi mebuya emphantweni wakhe lo aphanta kona fanele mengene endlini mhlawumbe ke unkosikazi ke noma umama mekhona endlini fanele athole ukudla yena naye usuke elindele lokho kudla njengoba uthi futhi akenzi ilutho usuke kulindele ndikufuna ngenkani akancane ukuthi sengena nje bethe emfazi ngifuna ukudla ngilambile engakwazi ngisase fanele ngihlanganise lokho bengithi ngikubekele abantwana mabe esikoleni badle sokuthi ngikunika yena makufika abantwana asisazi ukuthi bazodlana ngizobanika ini endakana ndaba nalokho yena meni likhuluma lelo daba yena ke mhlawumbe kwelithini uvo lakhe ke akafuni nokuzaye nje lapho uvela angitshela ukuthi hayi kunenkinga lezi kodwa nje uzozama ukulungisa isimo kugcine kanjalo emva lokho ayikho eminye imizamo akaqhamuka naye khomisa ukuthi sosilungisa isimo. Okay ingane lezo ngifuna ukuthi lelo daba lolu ngifuna ukuthi nathi lisisime sikusiza la kulona ke uhlelo lethu sisize nathi sisuke la sesazi ukuthi siyokwenzani yini esiyoyenza futhi nawe usitshele sonke story because thina akumele usifihlele lutho mhlawumbe ngenze ukuthi ubhuti khona leyo mali encane akunika yona wena la kuthina mhlawumbe usasho mase sifika ngalo seseze uthi hayibo uyasho uthi hayibo sathi mhlawumbe asihlanganise imali yokuthi sithenge igrocery mhlawumbe wena usafuna ukuyikhipha ngifuna ukuzwa ukuthi njengoba uthi unezithembiso ubhuti kade wayekuthembisa izinto engaze njengokuyovela ekhaya asiqale la einganeni wake waye mhlawumbe kuyogeza ukuthi ngoba siyazi ukuthi meqale kuba khona ingane ugeza umuzi ukhokhela izingane lokho nakakaza kwenza akazenze lutho
ayikho akukho even isenta akalikhiphi lokuthi mhlawumbe siyahlanganisa noma akaqhamuke phethe uplastic ukuthi lo uplastic mhlawumbe isinkwa sabantwana yonke into ngiyayibonela ngize ngihlanganise ngemali yegrant yabantwana ukuze igcine kudliwe la ekhaya and akancane ukungitshela emehlweni ukuthi mina imali enginayo ngoba mina ngihola igrant yabantwana kwayona uyifuna ngenkani mayithanda ngelinye ilanga yena ke ungabanaki abantwana ngiyakubona ukungakunaki wena ungabanaki abantwana mhlawumbe uqala nini abantwana besazelwe noma vele nje ukuthi befike emhlabeni abantwana vele akangeni nje indaba yabo mangabe ngisakhulela uyazama ukuyenza imizamo leyo naleyo futhi hayi yonke kodwa nje masebezelwa kabe sayihlupha ngalutho vele athi angibone ukuthi ngiyenze njani shuthi umntwana umthanda masesasiswini shuthi umthanda masesasiswini mase ngaphandle athi umthwalo wami ngiyibonele ukuthi ngiyenze njani upho manje ke sonke lesikhathi ngoba ngiyabona phela lento le ngiyayibona umuntu uyaqala kwabona nje ama red flag akhe umuntu wena lapho sekumele uyihlehlele wena uzothola umntwana wesibili yindaba ungahlukananga naye enye into ebanzima ukuthi uma ngabe umuntu wakho usuke naye esikoleni since kade ngisho ukuthi suke naye esikoleni kunzima ukuthi ushintshe impilo uthole omunye umuntu usuke uyitshela ukuthi usazolunga kancane kancane naye mhlawumbe uzoshintsha uzowabona amaphutha akhe kodwa manje ngiyabona ukuthi indlela kenza ngayo ngiyabona ukuthi kufanele ngicine nginesiphetho suyabalela manje awusafuni kuvela umntwana wesithathu hayi impela ngeke ngoba mangavela owesithathu lo muntu engayile ngisho ekhaya shuka sekhanza ugcina mase ngibuya ngoba ngimsebenza izinto zami ngihambe ngekhaya ngizogcina ngasena indawo ngoba sekufika nabantwana aba more than 2 sebo 3 bazoba umthwalo kabani ngale kokuthi akafuni kuyovela ekhaya abantwana akabanaki mhlambe yini enye mhlambe ke uyena usichazele nje kahle ukuthi mhlambe be umuntu okanjani ke kunina nobabili nijolela kahle kumnandi be umuntu okanje be umuntu okuphetha kanjani kusukela sijolela bekumnandi ngingabi nabantwana bekumnandi yonke into beyenza ngendlela benginakekela ilokho kwenza ukuthi ngibe nethemba ukuthi naye lilanga usazophinda futhi abuyele kulesiya simo ingakho ngihlalile ngaze ngathola izingane zeze zaba u2 because akazange aqala benje ushintshe nje mangabe sengiqala sengithola abantwana nakokuqala washintsha sengimtholile ngayitshela ukuthi hayi mhlambe kowesibili mhlambe makwenzeka siqhubeka nempilo uzobe sishintshile kodwa hayi ngiyabona ukuthi kunalokho impela isimo siyangokukhula hayi impela udaba lakho ke liyazwakala ke mina sekufisa ukwazi ke njengamanje ukuthi yini engiyokusiza ngayo lapha mesihamba siya kuyena ubhuti yini ke thina ke ofisa ukuthi siyenze sifika sithini kubhuti sithi akondle noma sithi bhuti hamba uyovela ekhaya noma bhuti hlukanani ngoba phela igama lesho lana lise asihlukani wena ngokwakho yini ofisa ukuyenza njengamanje siswami ayisokho into engifisa ukuyenza nokuyilungisa okwami ukuthi ngicane ngiphelekezele ngihambe ngiye lapha endlini engihlala khona emzini wakhe ngifike ngisasa into zami nezabantwana bami ngiphume ngihambe ayisisekho isimiso sengalunga kusho ukuthi nje ngasho ligcwala ukuthi mina naye sengibhalela ukuthi asihlukane uyizwala ke udaba lisho kanjalo ke use nje asihlukane bafa abantu ukuhlukana namhlanje angazi ukuthi kwenzakalani kodwa ke abahlukane ngempela ngoba thina umsebenzi wethu ukuthi sibahlukanise futhi ngendlela e right uzwile igama ukugumsele kaMthombeni rekhohla subscribe ulike ushare ucomment baba cela ukukhuluma nawe vele ngala hawu ubaba nabani yini bamana khona mana mfana yini ngokwenzayo ushutha emzini baba songishuta emzini baba songishuta cha baba yehlisa umoya abantu ngicela ukuthi bezosiza silungisa izinto baba uyazi nje ukuthi izinto azikho right ephathi kwethu azikho right into ezophathi kwethu baba ngicela wehlisa umoya kanjani yehlisa umoya baba azikho right baba sawubona sicela usehlisa umoya sicela usehlisa baba yehlisa umoya ngizama ukusiza ngizama ukusiza baba abantu abazosiza baba kahle sicela wehlisa umoya sicela sikhulume wehlisa basaphola abantu abakade baba cela wehlisa umoya yehlisa umoya baba ngiyacela baba ubalelile ngoba ngiyacela baba yehlisa umoya ilungisa inkinga yini enibhekene nayo unibhalelile yebo wangitshela umzonibhalela akakutshela ukuthi uzosibhalela ubhalele thina utshelile ke thina uyasibhalela so wena phela camera ufuna mntu camera baba yehlisa umoya silungisa izinto unethola ngumama weyingane zakho ukuthini ukuthi imina baba engibalethile ukuthi icela bezosisiza silungise isimo kunesimo engibona ukuthi asikho right iphathi kwethu asikho right yebo lekhaya asikho right bengibekezele ngithi baba uzoshintsha awuqale umuzwe baba ukuthi isiphi leso simo leso mhlawumbe akuyona ngisho into enkulu awumuzwe ukuthi isiphi leso simo lesa athi asikho right nisilungise yeke nina mfukuzo ukuthini mfazi baba kahle ehlisa umoya ufuna lokhu camera baba ehlisa umoya abantu becamera bamba nami uhamba nawe angisubhalele emzini baba mina igama ukugumsela kaMthombeni ngiqhuma phansi kweasihlukane uzothwalisa mina nomfazi wami la angizizonhlukanisa ngizosiza wesifana camera ngithengu
Baba ehlisa umoya sokhuluma kanjani mawulwa. Sacela imiyekeni sikhulume mina naye. Nkosikazi, awutshela. Yehlisa umoya baba bazokuyandawo abantu bazosiza ehlisa umoya. Yehlisa umoya ubalale yebo cela ubalale. Qala ulalela usisi ke bese siyaphuma sihamba. Khuluma ngisi, shesha. Baba, mina ngithanga ngibiza abantu ngoba ngibona isimo singekho right. Since lokhu ngihleli sahlangana mina nawe sithandana kukuhle. Kodwa kuya nokuyizinto ziyashintsha. Uma ngabe ngisakhulelwe uyangiphatha kahle uyazama. Kodwa mase ngizangathola umntwana wena baba uyashintsha. Uvela ube into engayazi baba kuthi ngokuchaza ngekuthini. Ungabisaba yilo muntu engimaziyo nendoda ebengilinde sizoba yiyona. Futhi wena baba uyangithembisa ukuthi njalo uzohamba uyovela ekhaya silungisa izinto uyokhokha kubazali bami. Kodwa futhi egcineni uyashintsha konke lokho ungabisakwenza. Nkosikazi bangithindi lapho. Cha baba yehlisa umoya baba yehlisa umoya sikhulume baba ngilalela wekha amaqiniso zakhuluma ngoba vele uyazi ngikhuluma ngani Mhlawumbe nawe baba ke mase ufuna ukukhuluma amaqiniso mhlawumbe unesizathu sokuthi indaba engayi ekhaya kovela ekhaya. Oh, into elethele iqoqoqa lapha, namuntu amakhanda lokuthi ufuna ngiyovela kini. Ufuna ukuvela Nalokuthi ekhaya. usisi uyachaza ukuthi naqala ukuzwana nisafunda isikole njengoba wazi nawe. Nine ingane ezimpila awukhokhele ngane ugeze emuzi, awumloboli, uthi awumondi nala endlini. Kwenzakalani? Angondli. Akondla ngiyayizamela ngize ngondlena nawe wena uhluleka ngisho ukuthengisa inkolo ekhaya. Ngemali yegrant engane ngihlanganisa imali yegrant engane uyifune ngenkani kwaloko kudla. Lebekade ukunakekela engabi bikho ingane usushintshile ngoba senginezingane. Oh, lela nkosikazi. Utshena amaqiniso namhlanje. Ngitshele baba. Imaphi lawo maqiniso? Uyakhumbula imali amangayithola ngibhele umsebenzi? Wayenzani baba? Wayidla noba lo mali? Angithi ubhuti wakho unamatekisi. Ngenzani? Ngulu uthi wena ngithatha imali ngindese ubhuti wakho. Shwayela ka. Onginika nini lo mali? Ngitshwayela ka. Onginika nini lo mali? Ngitshwayela ka. Lo mali engayisekhaya mina. Ngayisekhaya lo mali. Uthi lo mali engayisekhaya. Ngisaliphi ikhaya? Shoseke ukulobola ukuthi ubhuti wakho amathekisi. Ukulobola khamba kodwa leyo mali angiyazi nakho uqamba manga ungitshela ukuthi imali uyidla nobani? Uyidla nobani imali? Uyidla noba leyo mali. Manje imali yasemsebenzini baba yaphuma yonke wayinikeza ubhuti wakhe yonke. Unamanga ngeze ngitshele leyo nto engangitshela ngani leyo nto leyo mangabe yazena. Wengitshela ngani? Ukuze siphumelele. Ngicela ukuthi baba sathi imali. Phumelela ngani? Khuma manga lo. Imamam. Kuphumelela ba kahle ke uba waphumelela ubhuti wakho umndeni wakho uphumelela. Akaze ngangitshele leyo nto leyo mina into eyenzeka nile akaze ngitshela ngiyazi leyo nto longiqambela manga lo mina. Ngijwayele ubhuti wakho nawo. Akana ubhuti wama tax wena uyeza ngubhuti ama tax. Mina ubhuti ana tax. Yeke ngijwayele ngabo. Uzongitshela wanikeza baba. Uzongitshela kahle. Imasisi. Ngijwayele kabi. Ngijwayele kabi. Baba, imali ama-tax wamnikeza ubhuti wayekhona umama. Uya nobhuti wakhe. Wathi bathi kimi ukuze lezi ngane sikhulisa kahle angithola itaxi beyini kuphela umsebenzi. Ingakho ungamondli wazozayonzela emalini. Ngazi ukuthi imali yami mina kufanele ngithola itaxi lami. Ikwazi ukusebenzela ekhaya. Ukuze ngikwazi ngithola imali leyo ngimlobo. Uyasho ngale mali incane ngithola. Uyasho sisuthi imali ayicha imali unayo. Futhi nami ngiyazibona ukuthi impela imali unayo. Uthi imali unayo. Hayiqinisile ikhona impela imali kubo. Ikeni imali. Ngiqamba manga ngiyazi leyo mali. Unamanga ayikho leyo mali. Ayikho leyo mali mina usazongitshela ukuthi imali uyidla naziphi ifeni. Uyangitshela kabi lo. Uyangimamezela. Isikhathi esingangihleli naye. Siza ngegrant eyingane uyaphuza wena ubuye uphuzile ufuna ukudla ufuna. Abezofuna ukudla ngenkanda endlini. Ubuza nawe sisindini. Uma ngabe ngiphuma la ngiphuza abantu hamba lapha faka ngatshati amanu nofaka usukuthi uzodlana usukuthi sidlana la ekhaya wena sikhathi uphuza usukuthi uzodlana wena ufuna uzofika kimi ukudla uzofuna kimi ukudla shuthi imasisi ngiyangithola mfadoni uzala abantu abazongiqabela amangitsini wami ngifuna ungitshele mina ukuthi imali uyishonisa uyidla nobani imali uyidla nobani usazongitshela wena uzongitshela bazohamba labantu uzongitshela kahle wena awungazi ngizongendaba uzongitshela uthe unama-tax wa-tax ubhuti wakhe i-tax leyo mali bakhesha phaphi bayilethe bayithanga nangwazi uzombona unamanga uthulele sokule sikhathi mawuthi ayibona imali ekhishapha uthuleleni mawukuswanikeza ubhuti leyo mali uqamelana namanga nobhuti wakho wena onayo angingabhuti mina akekho nobhuti engilayo nama-tax anginayo ubhuti mina ngizalwe namantombazane mina ekhaya kithi angimazi ubhuti akhuluma ngayo usazongitshela wawungiqola kanti usethi uza lesikhundla zakho akaze ngiqole ngithi wena uzoyikhipha wena imali ukuthi uyidlale uzoyikhipha lelo daba lenu yabo ukuthi manje ngathi akuhlanganise mina umuntu ngengithande ukuthi mengibhalela noma sengimbizile lapha before sifike la ngibuze kahle imibuzo yonke ukuthi kwenzakalani bathi ubhuti unayo imali ngizakubuza ukuthi unayo imali uyambotha ngayo kulobola wathi unayo imali unayo vele namanga
Namanga ayikho imali mina akake wayithatha wayinikeza ubhuti wami. Imali unayo lo uyena wazi le mali uyidla noma. Awusenayo futhi ubhuti odayina wazi ubhuti uba umuntu wesilisa okwafika naye la umkhombisa. Akekho angeze ngifike namuntu uyazi ukuthi ngithembe kangakanani kuye since esikoleni engazi lo mina akaze ngikhambe nenye indoda. Ngaphandle kwakhe into engiyazi ngaphandle kwakhe. Uzele ingane yokuqala. Wathi kimi baba umsebenzi uphelile. Asathe le mali le umsebenzi uphelile. Sithathe sineze ubhuti lapha. Siwazi ubhuti uthi Ngangisho nini lokho? Ngangisho nini lokho? Ngangisho nini lokho? Ngoba mina ngazi ukuthi imali usuphamela umoya, Ngangisho nini lokho? Cha ngizongitshela. Akaze ngize ngiyenze sisi. Ukulento eshoyo ngicasula. Lento eshoyo ngicasula. Thola ndethela emzini baba uzongiqambela manga. Imali yami oyeneza. Lalela wesishuthi khona mina engingakwazi akakwazi yona asazongichazela ngakho. Ngoba lokho akhuma khona mhlawumbe angakwazi phela yena ukuthi imali yetaxi yephi ikona lokho angakwazi. Ikona angakwazi lokho. Okwazi. Angikwazi mina nami ngifuna kwasi imali uyishonisa ngoba ayikho imali akanikeza yona. Ayikho imali angiyeza yona. Ufuna ukungishaya? Ufuna ukungishaya uqala into enjake bese ufuna ukungishaya? Uhlula kusondla le ekhaya uyakwazi ukushaya? Awukwazi ukusondla nengane kodwa uyakwazi ukushaya? Jwayela kabi. Ngale kokuthi wasatha imali bayisa kubhuti impumbulo loyo bayothenga itaxi lesingayazi usihamba kumuphi. Ngokwakho ubufisa kona ke ukuthi uyovela ekhaya. Ngiyafisa ukuyovela ekhaya. Inkinga manje ngifuna le mali yami le taxi le. Namanga mina ngithembisa ikho. Usenike ngahlala phansi nayikhuluma indaba yetaxi ukuthi ke okay bakhesha o driver. Utshela ukuthi nje ubhuti uzobuya sekuwe. Usaba ubhuti akwenza kimi? Akazaze ekhulume le nto unamanga. Shuthi akayimisela ngokuthi hambe uvela kithi. Shuthi istory uqhamuka naso nje ubhuti emali. Usikhetha manje uyangimangaza nje mina kule story singakusithathaphi. Shuthi khona umuntu amnikeza imali lo wathi ubhuti wakhe hayi mina ngiyazi leyo. Wemfazi. Usazongitshela kahle uzongitshela. Manje mina muphele lo msebenzi usiseno besebenza. akasebenze lo. Akaze asebenze solo. Akasebenze lo. Ungaka nje yini? Ubengingabela ukuthi ngisebenze. Ubengingabela ethi uzongenza yonke into yebo ubeyenza kodwa mase sinabantwana akaze angenza lutho and njengamanje ngiyabona isixazulula sekoma eqamba manga kungcono sihlukana. Akaze enze lutho ngaphandle usaneza ubhuti wakhe. Akaze enze lutho akahlawula ingane akenze lutho uyabona kana isixazulula mekhuluma kanje. Akaze ngaze zamnikeza. Angiyazi lo ngaliphuta makanawo amathekisi. Azamnikeze lutho ekhaya amazi lo. Ufana neboyfriend lo. Ukhanga ngaka nokuhlezi nami lapha. Yinja nje le khonkotha engenamazinyo umgodo uqobo lwakhe. Ngifase ngithuka umzimba baba. Kimi mebese uhleli la. Awume now, awume. Ngishaye. Awume ngishayela umfazi. Uzobona ngathi ngishaya. Awukwazi umshayisa sifuna ukuzwa indaba leyo ngoba usofake nendaba Uza kanjani ukwazi ukuthi sendoda? Okusepake phela otaxi njengamanje. Uza uye lo bhuti kwamaziyo. Wena ke baba unikeza umuntu umnikezana kunamaphepha enawasayina umnikeza usakuthengela ama taxi afake lo mzila lo. Ngazingani indaba zamatekisi mina. Mntana. Ngazingani indaba zamatekisi wapha mina. Uma yethi lo. Ngoba uqamba manje akho umuntu ongenza kanjalo ungavela uthatha umuntu nje ungasayini indawo. Cha wisiphukuphuku balo wamnikeza le mali. Angithi kuyasho nje sisho sinobabili phela. Asikho isixazululo kulento into engizoyisho sithi mina naye sihlukane ngoba vela ayikho lento yakho. Nihlukana imali kuba uzothatha i-taxi phasi kwenu kwaphela nama taxi. Ayikho i-taxi sudlala ngaba kaze kubibikho taxi lo. Namanga. Wemfazi. Uyayazi imali eshonisa phela. Kuphi imali? Kuphi imali? Ngiyayazi mina leyo mali. Uthi kubhuti wakho. Anyazi mina ngayo ubhuti. Kwenzeka ukuthi wenza iphutha nawe ke waletha usisi wakho kobhuti wakho. Ubani lo muntu owamletha? Akekho kaze ngilethe umuntu mina la ekhasisa kaze ngilethe umuntu ngijwayela kabi lona. Akekho umuntu owenza la ekhaya. Kanti ngeke ngishayela umfazi. Umfazi musungayise emzini kababa. Ngijwayela kabi wena. Usho ngingajwayela. Ngijwayela kabi wena. Shonsela ngelanga foni nothing. Imali yami. Imali ayikuphi? Imali ayikuphi? Iyona baba indaba yokuthi wathenga i-taxi iyona yenza ukuthi ungathengi ishisa inkwake lesi. Isikwe. Ngibekhaya ngokuthi awuthenge lutho. Umfazi. Lapha mina yimi ngenza konke la. Ingane esikoleni sisayikwazi ukuphatha ngisho lunch. Uhluleka ukuthi ingane sithengele senza ama sandwich isehluleki lesi. Kade ehluleka lo. Kodwa aziphathi lunch. Isexo ithenga apho unesexo sathapi lona. Unesexo sathapi lona. Ngiyeni ngimshayele umntwana. Ngiyeni ngishayele umntwana. Ngicela uye kungishonisela ngelanga njengamanje asihlukane. Mina indaba yakhe ayisakho nje sisala kanje usala uqhubeka nalabo abaniki imali. Wenza kanjani imoto asihlukane kwazi umfazi ndini? Asihlukane. Ngisize ulethe imali yami. Akho imali ozoyithola ngoba vele ngizange ngithatha ngiyazi. Hamba ulandela wayihambisa khona. Hamba la. Uyeke phansi. Seboshibhoshi bakho lapho. Uya la. Hamba la wayihambisa khona imali hayi mina. Ungitshela nokuthi wenzani? Uzamkwenzani? Uzamkwenzani? Ufuna bameze kanjani naye? Habe. Ngifuna imali yami. Ubhuti loyo wamazo noma wanikeza umuntu wakhuluma naye efoni noma mhlambe yena umama wakhe. Wajala ukuthi ngimbone ihamba naye lo. Ethi ubhuti wakho. Kodwa namhlanje usenjeda kusebhuti wakho. Ungithola uqamela namanga wena. Wayiqamba ngomdala kangaka. Ubususunentshebe emhlophe uqamba namanga khuluma manga. Futhi ayikho umuntu ogana wena isiphukuphuku nje wena. Hamba la ngimali oyihambisa khona ungijwayela kabi. Ungijwayela. Ayike sisike asivaleni into ubusibhalele yona la ngicela umtshela ubaba ngoba bese ngaze lizokhuluma indaba zama taxi indaba zomzila asikho rank ngicela usitshele umtshela ubaba ukuthi kahle yini obuzoyisho ngizola nje impahla zami la ekhaya ngiyahamba mina nawe siyahlukana sengikhathele nje wengibezelele kakhulu njengamanje ngiphelwe nenhliziyo nesineke angisakuthanda sihlukane ungisizeke uzithatha impilo zakho umfazi ndini hamba kunjani ubhuti wakho
uthi abusa ngokwami thatha ngokwakho nawe impahla ngizohamba nazo manje ngoba mina ngiyazi leyo nto yakho yile ngiyakho ungabhubha leli kampani mfazi ndini leli ngempande ngakuphuma lutho endlini kwaba phuma lutho la angisazobuya mina usazongitshela ezampahla ngisazoyithola uyavuma kodwa bhuti ukuthi kuhlukane yebo khona ngizovuma kodwa bengavumi thatha izinto zakho uhambe la wemfazi uthatha into zakhe bese yahamba okwe-30 ngizokulungisa nodwa ecele naye ubhuti wakhe loyo ngadlala wena ujwayela kaphi imake la hamba sala soyitholile-ke sisike into zakho angitholanga zonke ungayitholanga zonke ngitholanga zonke sazobuya ngizofuna imoto izolanda ifridge lami ngoba ifridge lami ngiyalibona ngisola amandla ukuthi ngilithathe kodwa ngizozama ukuthi ngibuye ngizolanda ngijwayela kabi lo ngizofana ne-taxi ngifike namaphosola ngazonke into zami angiyazi yakhe mina ngizoqasha enye imoto ezozolanda into zami kodwa-ke thina ngomsebenzi wethu unjani ngijabulile ningisizile ngiyabonga kakhulu nalokuthi nje sengiphumile empilweni nalenja ngishonisela ngelanga kade ngihleli ngiyitshela ukuthi umuntu kanti inja nje le umsebenzi wethu-ke thina-ke ukwenza njalo ukuthi sibahlukanise abantu hhayi ukuthi siyabahlukanisa ukubahlukanisa sibahlukanisa ngoba vele sebeyahlukana okwenza ukuthi sibasize lapho ngoba sebengazibona ukuthi kufanele benze njani ukuze bahlukane igama lami Gugu Msele kaMthombeni okwakho ukusubscribe ulike ucommente ushare danko